I'm sure most yabantu abalandeli Orlando Pirates bayabazi labadlali abawu2 yabo mhlamba abanye ababazi. The reason why ngishaye ivideo namhlanje fikelwa inhlungu mengibona iPSL right now iBetway Premiership iphethwe izintwana ezincane. Abafana abancane kwiBetway Premiership indlela abadlala ngakhona yabo bayimisela ngempela bayikhombisa banalo uvalo lale league le yabo uma ibonile igame yeKalinga All Stars bedlala neMagesi yabo ubonile indlela ekudlalwa ngakhona. So labafana abawu2 babedlala iOrlando Pirates meni bakhumbula kahle kukhona uSimo noSibiso bophela yabo lama twins lawa mfethu akhulela le goli sithi samancane mfethu idisk mfethu into mfethu ayevele ithanda mfethu asikhathi ulubaba lo osebenza kuOrlando Pirates uyangikhohle igama lakhe angikwazi ukupronounce kahle but ikhehla kuthiwa Augusto Palacios menilazi lo khehla ngangitshela ama comments igama la ngempela abascouts besabancane babela ko 12 13 years old yabo ukuthi bayojoin iacademy yakhe la bafike khona bafica abadlali abanjengo Lyle Foster mfethu bafica abadlali I think abanje ngoMonyane if I'm not mistaken oMonyane babafica khona lapha beno Lyle Foster uLyle Foster lo osedlala phesheya odlalela iBurnley yabo bafethu bafike bahlala khona besayintwana bafike badlala idisk khona badlala idisk anibabona nje laba besabancane naleli khehla le ngikhuluma ngayo yabo besayintwana la bathi besuka la bayojoin Orlando Pirates bajoin Orlando Pirates iDDC team yeOrlando Pirates iDisk Challenge yeOrlando Pirates yayisathanda kufika iDisk Challenge lapha and yayisashisa impela iDisk Challenge bafika bafana benza kahle impela bafana meni ikhumbula kahle le iDisk Challenge icards iDisk Challenge yakhiqiza abadlali abaningi abaseqophelweni eliphezulu yabo bathi bekhula kuOrlando Pirates enze njani na yaba promote yabo ebapromoting kwabo abayitholanga le game time lebo beyilindele ukuthi bazoyithola because kuOrlando Pirates ba promote nje Orlando Pirates ineyinkinga Orlando Pirates ayineyinkinga zayo ingadlali kahle Orlando Pirates meni ikhumbula leza ikhathi lezabafethu Orlando Pirates isuka kude Orlando Pirates ade yayishawa ungayiboni nje isidlala right now Orlando Pirates isuka emzimeni bangempela ngaleza ikhathi lizana abafana abancane bebengabathathi serious yabo ileague engabathathi serious abafana abancane yayingafuni ukubaphusha more ukuthi babe on their full potential leyo nto leyo yayilimaza ispirits abafana abancane abayitholanga le development abayidingayo and labafethu laba bawu2 bahlukumezeka kakhulu because Orlando Pirates if I remember quite honestly balonwa I think balona kuSikhukhune United iOrlando Pirates abalona kuSikhukhune United ukuthi bayodlala khona bathole some game time iSikhukhune United sasisale ezantsi ehlathini ngaleso sikhathi sasingakafiki la kuBetway Premiership bafike badlala khona badlala bangadlala and agcine sephelile ama contracts abanye bathi mhlawumbe yibo abathi minute ama contracts abo kuOrlando Pirates yabo ngesazi story abantu abaningi bayasho izinto ezihlukahlukene yabo bathi story sabo sibittersweet ngempela namhlanje kuma Phillies games ade bekhona labajidela bade ngibabuka namhlanje ibine labajidela bawu2 yebo ibino ubhuti wakhe uSimo noSimiso bophela yabo bebedlala bawu2 one of the twins ibona bakorile kule game nakuyibukweni kwami le game le ngizobhlungu bafethu yabo labafethu laba were regarded as one of the greatest youngsters esaba produce but abayitholanga lempumelelo ababeyifisa kuOrlando Pirates yabo Orlando Pirates ayenzanga ijustice kulabafana laba justice Orlando Pirates ayiyenzanga ngempela bafethu yabo I wish basazobuyela I wish ukuthi bangenza something babuyele mfethu kuBetway Premiership bathola ama teams badlala because yabona lento ukubona into kanje bafethu labafethu la babenayo potential ukuthi babe big yabo singeza sazi mhlawumbe inkinga zangaphandle izona ezabenza zibe nje yabo phela most players abadlala la kuBetway Premiership bayibulele bona ama career yabo abanye bayaphuza abanye benza lokho nalokho but bona I don't think bona ngababala kuleyo genge yalabo fethu labo bayalithanda ibhola uyabona even now basadlala namanje ibhola bethi idisk mfethu into abayaziyo into esegazini kubona yabo and bayadeserve kuba kuBetway Premiership yabo ayiso bafethu bayaphusha ngempela mfethu baphusha ngempela baze babuyele la mfethu yabo imaphi wena ama youngsters owakhumbulayo mfethu angayitholanga igame time ama youngsters angashisanga like angaphumelelanga kuBetway Premiership owaziyo ungangitshela lapha kuma comments yabo ungakhohlwa sengiyatholakala ka YouTube nguVane Sports naka Facebook ngiyatholakala nguVane Sports bafethu lento le angiyithandi ngempela bafethu angiyithandi